Ngibingelele emakhaya kabalamuluyana the original sikhona ke la kaMashu la kuzobe kuvulwa khona isibhedlela kabusha shasha official opening yayo ke iDr Phisill Kaseme Hospital Memorial Hospital and siyazi baningi abantu abazobe bekhona namhlanje sengibonile no president usefikile so manje isakhamuzi sakwi pink area which is Inanda uMashu uNtuzuma abusondela because kunama department ahlukile akhona namhlanje ungakwazi ukuthi uzokwenza iID yakho uzokwazi ukuthi futhi test because health yakho ibalekile. This is brought to you vele ke by iDepartment of Health. So phuma ke uze siyazi ukuthi ilanga liyashisa but akhona namanzi wenza sure ukuthi uyaphuza uba refresh. So uzobona nje khambeni kwesikhathi sibe senivezela izinto ezahlukahlukene sibone nomphakathi ukuthi uphume kangakanani namhlanje ukuzothakasela lokho kuzobe kwenziwa namhlanje. So it's a big thing ukuthi ke sivulelwe isibhedlela khona la kaMashu. So sekukeduze ke manje ngisadinga ukuthi uyele koThekwini zonke lezo indawo but uyakwazi na ukuthi ke uze la kaMashu uze kwisibhedlela esikeqopheleni eliphezulu ngale ndlela. Well ivibe izokuthatha ke ikubeka nami luyanda ngizobe ngikhona ukuthi sikuthathe sikubeke sitshengise ukuthi yini okwenzakalayo namhlanje. Ikhona ke ihhovisi la kaPrima ikhona ihhovisi la kaMeya njengowashilo nopresident ukhona so sondela ke usozibonele ubona ke na umphakathi uphumule ngobuningi bawo. Abe nesibhedlela esinje endaweni zasemalokishini namhlanje siyababuka laba abebethi lento sasikhuluma yayingamampunge bayabona ke namhlanje ukuthi nanti iqiniso phambi kwabo abasakwazi ukuthi balijike. Mongameli siyabonga kakhulu ukukhona bakho la siyazi ukuthi kusukela eqaleni kwesonto ukhona lapha kwaZulu Natal besinawe lapha ya uyovula ngokusemthethweni lapha eChwebeni i-terminal ebizwa ngokuthi iNelson Mandela Cruise Terminal lapho abavakashi abahamba ngemikhumbi abazobe befikela khona. Besinawe futhi izolo eRichards Bay lapho boyobheka khona inkinga esibhekene nazo lapha kwaZulu Natal ezifana nokuthi ichweba lethu alisebenzi ngendlela ekufanele ngabe lisebenza ngalo. Wakwazi nokuthi inkinga esibhekana nazo uzixazulule. Namhlanje ula ukuzobona umsebenzi owenziwa isizwe nomsebenzi owenziwa uhulumeni wakho mongameli nohulumeni owuholayo. Esibonga kakhulu ke nodadewethu nomagugu kanye necabinet yonke nje ozakwethu ama-MECs akhona la. Siyababonga bonke ngoba ngaphandle kokubambisana ukuthi umsebenzi kahulumeni ube impumelelo ngaba sikho lapha esikhona namhlanje. Namhlanje sizobungaza sizojabula kodwa kubaluleke kakhulu unabasithutha kithi. Ngicela senze njalo ke bafowethu. Amandla awethu kamele ntuthuko phambili phansi nobugebengu phansi phansi nabadlenguli phansi thatha khongolose thatha. Thank you. Siyabonga mphathi wohlelo mongameli wezwe kalapha eNingizimu Afrika baba uCyril Ramaphosa. Njengoba uzwa ingunge mangiza lapha ngaphambili mongameli isikhalo sokuthi lolu lusha lukunohlelo ekuthiwa i-Public Employment Program. Ngakho lolu lusha ngenxa yokushoda kwemali lumile alisebenzi. Uthumela khona emqashwe kanti izona imali okwamanje esisalungisa inkinga yazo. Yileso sizathu njengomongameli sithi asibeke lokho. Masiqhubeka mongameli akaphandle uzobhekela kahle inkinga
Ngizombekela inkinga zenu kuphansi phansi. Kuphansi phansi, hayi lale phansi ibambe umthetho. Injalo-ke. Njengoba ama-placards ekhona nje ayakhala ukuthi lolu hlelo luhle mongameli owalisungula lukahulumeni bazwelonke. Futhi liyabaqasha libanikeza amathuba abantu abasha. Kodwa-ke lapha eThekwini basamile ngoba imali esinikeziwe ayenelanga ukuthi siqhubeke nohlelo. Members of Parliament who are here as well. Nawe Sodolophu, Comrade Nkolisi Kaunda, bingelele namakhosi akhona phakathi kwethu, ney'nkokheli zamasonto ezikhona phakathi kwethu. I especially want to extend my greetings kini nonke enilapha. Kuyashisa namhlanje. Kwangathi uNkulunkulu base umlilo. Kodwa nginike isikhathi sokuthi nibe lapha masizovula lesibhedlela. So I thank you for being here even in this heat. Ngizakhuluma ngesingesi kakhulu ngoba lo msebenzi ubhekwe kulo lonke lelizwe. Abantu banibhekile njengoba sihlangane la ngoba sizovula isibhedlela esisona esinumber 1 kulo lonke lelizwe la eSouth Africa. So abantu kuyo yonke indawo ngithi kuwo wonke ama-province babheke lo msebenzi esiwenzayo. So imlayezo esifanele ukuthi siyibeke nabo bafanele ukuthi bezwe ukuthi lesi sibhedlela esisivulayo sisungule kuphi na, siphi nakhona size sibe nje kwakwenze njani, ngobani ababe involved from the beginning, nokuthi sizawusebenza kanjani. So ngifuna ukuthi leyo mlayezo ifike nakubo bayizwisise kahle, because what we have done here is to build a model, a real model regional hospital. esibiza ukuthi is state of the art. Idlula ne state of the art. Without any doubt, it is the best that we have today here in South Africa, and is being opened here. This is also a day of remembering our iconic leader, Dr. Pixley Isaka. We remember him fondly, and we honor him today as we open this hospital. We couldn't have thought of a better name to give to this hospital, and we want to thank his family ukuthi basivumele ukuthi sivule lesibhedlela sisifize ngaleli gama lakhe. And earlier we opened also a statue that represents him, just so that everyone who comes to this hospital must see precisely what this great man looked like, what he lived for, and what he did for our country. But it is also a day of celebration. Celebration the attainment and achievement of a vision that was set up some years ago, a goal, something that was thought unattainable. It's a day to celebrate and also to honor Dr. Zwelini Mkhize, owaye u-MEC ngaleso sikhathi wakwazi
ukuthi siyakhe isibhedlela esinje. Siyabonga Dr. Zwelile Mkhize. We thank you for what you have done, for what you did to get this hospital under UPI or not. Siyabonga. Ngeke kakhulu. This is Vibe FM 94.7 FM sikhona-ke la kaMashi igama ngiluyana the original. Siyazi ukuthi ke namhlanje kuvulwa isibhedlela iPixel Kasime Memorial Hospital levulwa khona la kaMashi. Sishilo ukuthi if use Pink Area whether kaMashi uNtuzuma wherever la ukhona ungakwazi ukuthi uphumelele namhlanje ungasondela-ke njengesakhamuzi salapha because ke kuzovukela amathuba omsebenzi. But ke duze kwami khona ubhuti engimile naye. Sawubona bhuti njani? Sawubona sinjani? Ngiyaphila bhuti igama uba? Igama uNathi Madikizela from Ward 54. Alright ubhuti ngoba eqhamuka ku Ward 54 ngabe yini kahle kahle oyenzayo o yini kahle kahle oyizelela namhlanje? Ngizelana ngoba kuzovula isibhedlela esibiza ngenqabutho uPilsi Kaseme. So why yini kahle kahle lo ofisa ukuthi ifezeke namhlanje ngoba niphumile nomphakathi njengoba nawe usho ukuthi uqhamuka ku ward yakho yini kahle kahle othe wathi uyivukele ekhaya wathi ngizofuna ukuyizoyithola namhlanje? Lana ngizela ukuthi ngizozwa ukuthi uhulumeni njengoba ezovula lesi sibhedlela yini amathuba akhona abantu abasha bengasebenzi. Yes. So ngoba sekhulumile umeya uyakhuluma namanje upresident yini osewuthe wayizwa yakujabulisa nawe enhlizweni mothi uphinde ekhaya umuntu ade engekho la namhlanje azothi mebuza ukuthi kwenzakaleni noma yini oyizwile othe wabuya naye yini ngathi ngayisho njalo? Okwamanje ngesisi umeya sekhulumile wa-addressa wonke ama-issues kaphepho akhona kumasipala eTheku etshela upresident I think mhlambe azolunga very soon. Yeah, so siyabafowethu aba-antiphepho bangaphela amandla futhi balinde I think ngoba sekupresident uyoshashilunga futhi. Amazing. So njengesakhamuzi uzizwa unjani-ke ukuthi sekunesibhedlela esikeduze now? I'm so happy kakhulu dadewethu ngoba lesi sibhedlela mosibuka ungathi ihotela mhlawumbe ihotela eliphesheya hayi nala eSouth Africa. Uyayibona lento so manje nathi singabantu abamnyama uhulumeni osiphethe siyajabula ukuthi mangaba kukho into enhle oyenzayo phakathi kwabantu abamnyama hayi ukuthi lento kuqala lezi zinto zayenziwa endaweni zabelungu. Kodwa manje uhulumeni wethu abantu abamnyama uyakwazi ukuzisa kubantu ezinto. So as umuntu ku Pink Area uyabona intuthuko? Yes siyabona uhulumeni wethu ANC uyazama kakhulu mfethu asifuni nje ngasho kodwa ke phela noba ungeke kuze yabo manje ngoba phela uhulumeni wandlululo mfethu wenza ukubabikho right so manje uzama ukufisa ke ucomrade uhulumeni wabantu abamnyama so manje samnika ke thuba ukuthi hayi mawufikise kodwa uyazama siyabona. Hayi siyabonga kakhulu. So umuntu ongazanga namhlanje ungatholanga lithuba njengawe yini ongayisho kuyena? Umuntu ongezanga namhlanje lana bafethu ufuna ukusho ukuthi uphuthelwe message from mayor and the president and the premier so uphuthelwe kakhulu bafethu akumele ukuthi la kuhlangene khona leadership ehola izwe ungabikho umuntu omusha kubalekile ukuthi nawe ube ingcenye uze ukuthi kwenzakalani yini ezokwenzeka after that. Hayi ngiyayithanda-ke lento oyishoyo mfowethu ngithemba ukuthi amanzi usuwaphuzile because uyalibona ilanga liphumile. Hayi sengiwaphuzile right. Siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho bhuti. Thank you so much. Well, esinye-ke sesakhamuzi-ke lesade sikhuluma naso esikwazile-ke namhlanje ukuthi siphumelele ukuthi wena ukwazanga ukuphumelela namhlanje but-ke siyathemba ukuthi-ke maningi amathuba omsebenzi azovuleleka ngoba sazi ukuthi-ke kuvulwa isibhedlela ne-Free City siyayibona nayo isivuliwe so uma ungazanga namhlanje-ke siyathemba ukuthi khona la uzophinde uze khona noma uzozwa-ke ulwazi kulaba kade befikile namhlanje. Siyabonga kakhulu so leke sinicaphunela nje lapho nalapho okwenzekala ngoba ngishilo ukuthi kunama-department amaningi akhona azosiza umphakathi. Sibonga kakhulu futhi nalabo abaphumile namhlanje siyabonga. Khona la kaMashi and eduze kwami-ke sinobaba okhethekile kakhulu imeya yeTheku ubaba uKhawundi. Baba sikubingelele emsakazweni Vibe FM. Siyabingelela ndodakazi Sibingele nabalaleli bayo yonke imisakazo neVibe FM
njengoba iphakela neminye imisakazo yomphakathi sibingelele bonke abantu egameni lentuthuko elethwa uhulumeni onakekelayo. Baba, usuku olukhulu kakhulu namhlanje la sivula khona isibhedlela esikhulu kakhulu. Uzizwa unjani njengemeya yeTheku? I'm over the moon. Ngijabule kakhulu kangangokuthi lolu suku besikade silindile seluze lafika kumongameli wayifikela yena namathuba ngoba esifuna ukusho nje emphakathini ukuthi njengomasipala uthi emangene uhulumeni wentando yeningi holwa i-ANC kwi-local government nakuhulumeni kazwelonke waso wathi mangabe ekhanda lento kuthiwa ama-spatial development frameworks indlela ekufanele imiphakathi ithuthukiswe ngayo wabeka eqhulwini lokuthi awukwazi ukwakhela abantu izindlu kodwa kungabi khona ama-malls, indawo zokuhweba, kungabi khona ibhedlela, kungabi khona indawo zokuhlala, kungabi khona buka nje sinenkantolo eseduze kwesibhedlela nenkantolo leyo uma uyibheke kahle ngazi ukuthi ihhotela kwayona indlela yakhiwe kahle ngayo. Mangabe usondele eduze kwesibhedlela uthi ungena kusona lesibhedlela ukuthola impilo ungakabona unesi ungakabona udokotela ngenxa yenhlanzeko nobuhle baso. Wakwasibonaphi isibhedlela esinama-escalators anyukayo nehlikayo. So imoli kuphela ejoloba njalo. So isibhedlela ke uhulumeni asakhele abantu baseNanda, abantu bakwaMashu, abantu baseNtuzuma, abantu basePhoenix ukuthi bekwazi ukusizakala. Sethule umthwalo kwiMahatma Gandhi Hospital ebithwele kanzima. This is the first regional hospital kulolu hlangothi lwasenyakatho eThekwini. Siyakubonga ukuthi uhulumeni oholwa i-ANC asilethele isibhedlela esinjengalesi. Mase siqamba ngomholi wethu esilazi igalelo lakhe ukuthi uyena owasungula ukuthi kuze kube khona namhlanje lo African National Congress. So ke sibonga kakhulu kodwa futhi okunye siqaphelisile ukuthi umnyango uqinisekisile ukuthi imisebenzi enjengokucleaner, imisebenzi enjengokuwashwa kwelineni, imisebenzi njenge-catering, le misebenzi ayi-insource yenziwe ngaphakathi esibhedlela ingakhishwela abantu bamathenda ngelilanga kuthiwa umuntu ethenda kafikanga kuqashwe abasebenzi. Nalokho kukodwa kudale amathuba omsebenzi amaningi kakhulu kule ndawo yaseThekwini. So ke sithi-ke thina njengohulumeni njengoba ubona siseduze kwemoli eyakuyashiswa ngo-2021 ngesikhathi kune-civil unrest ivuseleliwe yinhle kakhulu kunalesikhathi ekade isona before ishiswe kodwa futhi umeya kasho kwakufanele ishiswe ukuthi ibe yinhle. Umeya akushoyo ukuthi kubalulekile ukuthi abantu beyiyeke lezi zinto uma kukhona kubacasulile mase bedubela emcimbini enjengale elethe izinto ezinhle ngoba abazokusakaza bazomane besakaza ukuthi akubhuwisha umeya la nomongameli babhuwishwa sengathi ayikho into enhle yenzakalile kanti mkhulu lo mcimbi ebesize kuona namhlanje. Nayo kwama-malls nezikhungo zikahulumeni asisigade asingathi makhona okusiphathe kabi sihambe siyodemage nje umongameli eshilo. Okubalulekile siyigcine kahle zihlale zisesimweni eziyisona. Uma kukhulunywa ke nge-health insurance iyona-ke isiqalo sayo lesi ngoba uyayibona i-quality of services, i-machinery, i-technology ekhona kulesibhedlela kumanje ku-automatwa everything. Uma ungena ifayili yakho ufakwa kahle ucapturisha kahle ku-computer ngoba akusafuni ukusetshenziswa ama-files abuya kahleke. Umuntu uma esithi ufuna ifayili yakho kuthiwa ayitholakala ifayili yakho kanti makusetshenziswa i-technology abantu noma kuthiwa akusiphi isibhedlela sala KwaZulu Natal igama lakho liyovela nemininingwane yakho. So sikushayela ihlombe lokhu kuyezinye zezinto uhulumeni oholwa i-ANC ohlala ethi ebantwini njalo sifuna intuthuko bengayizwa ngendaba bayibona ngamehlo. Baba, niuhlelile lo mcimbi namhlanje ukuphuma kwabantu ngeningi labo mina ngokubona kwami. Wena ubona kanjani njengemeya baphume ngobuningi babo? Baphume kahle kakhulu abantu ilanga lishisa. Leli langa lishisa nje ukushisa abahlezi endlini emakhaya abalizwa. Thina esila kulona elisithosile njengoba umeya eveso ngokebala ethe ukudima kancane lithe lingithosa nje ngabuye ngathi kuba greyanyana kodwa ke okubalekile namhlanje bekufezekisa lesi sifiso sethu ukuthi le project igcina ivuliwe ngoba inkulu kakhulu. Isibhedlela sokuqala lesi sinezinto eziningi ezidingakalayo ebhedlela njengalesi esinaso. Ngakho sithi abantu bakithi abakushayela ihlombe lokho kodwa siyazi ukuthi bazothi abantu bakithi hayi mina ngiyibona nje kuyintuthuko kulethwa kwesibhedlela ngoba mina ngingabi nandla. Cha, ungabi nandla kusho ukuthi isibhedlela sakhiwe asingabi khona uzosidinga isibhedlela khona usunendli noma ungakabi nendli isibhedlela uyasidinga. Inkantolo yani leli yakhiwe lana kuzogotshwa abantu nenkantolo siyayidinga ngoba sifuna izimilo ziqondiswe zabantu. So konke lokhu njengamanje ke siprepare ngoba sasiplane kahle le area i-development yakhona siprepare ukuthi phezulu kwe-mall sakhe izindlu zokubona lezi private lezi zakhiwa la
ezizakha lapha izokhiwa uhulumeni enzele labantu abangakwazi ukuthi bethole ama-bond emabhenki kodwa besebenza kodwa ngenxa yesimo se-income yabo bengakwazi ukugcina bethenga izindlu. Labo bantu-ke sizobakhela-ke nabo la bekwazi ukuthola ithuba bethole uphahla oluhle futhi oluzokwenza nendawo iqhubeke ibukeke kahle. Baba, siyabonga ngesikhathi sakho. Sibonga kakhulu zonke lezi inhlelo ey'nhlose ukuthi sehlise izinga lobugebengu, sidala amathuba omsebenzi. Sibonga kakhulu umsebenzi wenziwa amaphoyisa la eNandi Ntuzuma kwaMasha ukujaha lezi igebengu esezihlalise kabi umphakathi kuthiwa ama-Western bani angazi ama-West so ama-West asifune ama-West la sifuna ukuthi umphakathi uhlale kahle ukunethezeka ungahlukumezeki. Siyabonga. Bekuyena-ke ubaba umeya ubaba uKhawunda kusebenziswe 2.7 billion ukuthi kwakhiwe-ke yona le 5-star kahle yesibhedlela-ke i-Memorial Hospital esiyibona-ke ivulwa namhlanje. So ukuthi abongazanga namhlanje-ke sithemba ukuthi-ke uzokwazi ukuthi ubone umacekeceke lo osuvule njengobaba ebalile-ke ezinye izinto ezikhona. Siyabonga kakhulu-ke bhuti ngethuba osinike lona. Uluyanda the original igama Zabes M. Well, sisakhona-ke la kaMashu la kuzovula khona-ke isibhedlela i-Dr. Kasime Memorial Hospital. So sinaye-ke udadewethu la eduze kwami omunye othe waphuma namhlanje la ngalibalele kodwa uthe no ngiyafuna ukuzwa ukuthi kuzobe kuthiwani namhlanje. Sikubingelele emsakazweni. Yebo, sawubona ngikhuluma nomuntu Khumalo ohlala ekhona eWard 55 ngaphansi kwakhansela uMfeka. Silana kwaMashu ePCC ngizobona umongameli we-ANC ezovula isibhedlela sethu se-PCC. So senze support ngomunye nabo abahlali Amazing, ungakohambi nje ukomuntu ongafikanga namhlanje ukuthi abe khona ungathini-ke? Waze waphuthelwa ukube bekhona ebezozwakalisa iy'celo zakhe lapho nje besila sonke nekhala zethu. I think uRamaphosa ebezolalela konke njengoba bevelile nabanye abangahola nge-PEP. I think bezosiqiniseka imali yethu sonke nje bekusidanko. Well, amazing. Engithanda ukubuza siyazi ukuthi mekuvulwa into entsha especially into enjengesibhedlela kwekakheka amathuba yini nilindele ngoba kuzovula isibhedlela. Sesivile ukuthi kuzofuneka kuzoqashwa abantu sesivile ukuthi abantu abasondelene nesibhedlela inanda ngaba ukuthi kuzoqashwa bona bese ngabo ukuthi kuzoqashwa nabantu abasondelene nasibhedlela singabikhona abantu abangafani kunaqashwa. Siyabonga kakhulu sinesikhathi sakho. Well, uyizweleke omunye okhala ngokuthi-ke bayathemba ukuthi-ke kuzoba namathuba omsebenzi azovuleleka namhlanje ukuthi bakwazi-ke ukuthi bathole imisebenzi. Well, kumnandi kakhulu la abantu baphumile uyawubona la umphakathi emva kwami ngendlela ophume ngayo. Uma ukuthi awufikanga namhlanje ushame ngiyakudabukela ngempela because as umphakathi kumele siphume izinto ezikanje esuke sithinta sina ngoba sesibona naso isibhedlela sihle kakhulu ngazuthi ihhotela nyana nje kanti no isibhedlela Dr. Kasime Memorial Hospital is officially open. Siyabonga kakhulu.